Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfokambanjwa ukhathini. Namuhla bafowethu ngifisa ukuthi ke sibukisane ukuthi wenza njani uma kufike isilwanyana esiwuphawu labantu abadala. Kuyenzeka kufike izithwalambiza, kufike mhlambe inyoka ewuphawu labantu abadala. Kufike mhlambe amadiya awuphawu labantu abadala iqhwagi. Kufike mhlambe kwesinye isikhathi amashongololo. Kufike kwesinye isikhathi amaxoxo. Kuningi bafowethu engingakubala. Uma ungazitholela incwadi empunga yesintu esihloko sithi amava ahlabahlosile. Sibhalile ngalezo zilwane eziyizimpawu zabantu abadala. Naku engifisa ukuthi ukubambe. Uma uzozwa kuthiwa khona izilwanyana eziyizimpawu zabantu abadala, kubalekile ukuthi ubuze nakini ukuthi leso silwane ngabe kukhonani esikushoyo nesikuchaza. Ake ngenze isibonelo. Isongololo, uma uzobona amasongololo, kuyenzeka kwesinye isikhathi kube ukuthi kuwena isichitho leso. Kodwa uma kuwukuthi kini isongololo liwuphawu labantu abadala akusesona isichitho. Yingakho kubalekile ukuthi imilando yasemakithi siyazi nezinto ezizinkomba zabantu abadala emagcekeni asemakithi sizazi. Mina ke ngikhule ogogo bethi unogwaja uyisihlobo nakaNgcobo. Ngingazi ke noma besho lo Ngcobo lo mina engizalwa ngaphansi kwawo noma bonke oNgcobo. Kodwa uma ngenze izinto kakhulukazi kuyangikhombisa ukuthi ngempela unogwaja bukhona ubuhlobo bukhona ngoba uyavela unogwaja uma kukhona into engeke ngayithinta. Uyavela ngiyakwazi ukuthi ngiwubone. Ngibe sengibona ukuthi ngempela unogwaja kusho ukuthi sihlobene nawo. Angudli ke mina unogwaja ngaleso sizathu. Kubalekile ke bafowethu ukuthi umuntu nomuntu azihluphe ngokwazi ukuthi kubo maqondana nesibongo sakhe iziphi izilwanyana eziyizimpawu zabantu abadala ngoba ukuthola ukuthi ezinye zazo kuyenzeka singabi uphawu labantu abadala esibongweni sakho bese kube khona ke ezifanayo kuthina sonke njenganezithwalambiza. Isithwalambiza noma singafika komuphi umuzi siwuphawu labantu abadala esikuhlaza ogogo esibrown amakhehla kanjalo namaqhwagi lawo amakhulu abantu abadala lawo leqhwagi elibrown elikhulu okwazi ukuthi kusuke kufika amakhehla kini. Yini koyenzayo uma kuzofika lezilwane eziyizimpawu zabantu abadala? Ukubona kwakho lezo zilwane kufanele wazi ukuthi abantu abadala basuke bekukhombisa okuwukuthi njengamanje sebekhona kule ndawo wena ohlala kuyona. Uma kuwukuthi izithwalambiza uzibone egcekeni lomuzi wakini kufanele wazi ukuthi abantu abadala bayakukhombisa ukuthi sebekhona njengamanje ngokomoya. Wena into ekufanele ukuthi uyenze ngaso leso sikhathi uzibona izithwalambiza, cela khuluma nabo uthemeleze usho ukuthi bogogo nani bomkhulu ngiyacela ukuthi ningenzele ukuthi nokuthi. Ngiyacela ningicacisele ekutheni nasekuthani ubuze yonke imibuzo ngoba ngaleso sikhathi usibona isithwalambiza noma ngaze kuthiwa usibone emotweni khuluma naso ngoba basuke bekukhombisa ukuthi sinawe njengamanje.